uthi mina yiyo leni indlela. Okay, shuthi ngiza nawo ke lo part 2 ngoba kwenzeka isimanga la ekuqaleni kushaya ushushu nami ngaba understand kwangiphoqa ukuthi hayi angisuke ngisheshe ngiphele la emgedeni. Cela subscribe before ngiqhubeke nale ndaba yami le yalo wesilisa oncela ubisi lengane okuyinto engajwayelekile. Ayikho-ke nje la futhi eNingizimu Afrika, mhlawumbe soyigcina khona le kophesheya. Okay, bathi-ke lo wesilisa ingane ifika incele ithi masiqedile bese lo wesilisa bese ethi yigema lami-ke manje encele kwayena encele okuxakayo ukuthi kwayena lo wesifazane akayibona inkinga ukuthi indaba owakwakhe encela ubisi lengane bo2 bavumelana ngalento ukuthi yazi into engenankinga le ungancela, yabo. Hayi-ke impisi zale phesheya ngoba phela mnyama lo owaphesheya impela kodwa-ke mnyama, umuntu omnyama-ke uhlale nokwakhe akavumelani nanoma yini ukuthi iyatrenda noma kanjani, akavumelani naleyo nto. Bebese bemhlaba-ke enkundleni zokuxhumana basho bathi hayi indoda angeke. Asikujwayele-ke lokho okwenzayo. Abanye bayamncenga, abanye bathi come on man, you are creepy as hell, what the hell is wrong with you? Yabo, bayamgadla yena uthi no, anginankinga mina ngincelela ubisi. Akulimali umuntu kanti futhi amasosha omzimba, ngazi amasosha akho omzimba uthi ukugula akasakwazi. Eso into ukugula nje uthi akasayazi, selo ancela lolu bisi lengane akasaguli. Kushuthi ezempilo zakhe zilazi top notch, yabo, ngoba phela yena akayiphuzi lezi ezinye izinto zomadrinki namajuice. Into akehlisa ngayo yena mayeqeda ukudla ilolu bisi. Kwenye video abayipostile kuvezwe ivideo bedansa, yabo. Lo wesilisa elithathi ubisi eliphethe kanje ngeglass, yabo, uyambona ukuthi uya-enjoy, bayadansa. Chaza ukuthi akagcini lo wesifazane ngokumncelisa kodwa uyalikhama futhi elikhamele for ukuthi mhlawumbe mayehamba iy'ndawo noma emsebenzini noma yabo iy'ndawo ey'ningi noma ey'ndaweni zobumnandi uyaliphatha lolu bisi lakhe, kuba yiyona nje into emjabulisayo, yabo, yiyo nje into emjabulisayo leyo and akayimisele ngokuliyeka. Ngifuna kodwa ucomment ukuthi wenza kanjani lo mfowethu, wena umbono wakho ubona iyinhle lento akayenzayo noma abantu bayayisanganisa nje mabekhala ngokuthi akayeke lento akayenzayo, mhlambe uyibona kuyinto engasona yini isimanga? Ngicela ucomment lapho bese-ke ungakhohlwa ukucephiza ibhathini usubscribe bese ulike ivideo uyishare futhi nakwabanye khona bezoyibona likwazi ukukhula leli khasi lami leli, ngoba impilo yami isengcupheni la. Mangikhuluma iqiniso nje isengcupheni, sekumnyama-ke nje futhi la emgedeni nami sekuyisikhathi sokuthi ngibaleke.